Osanibona. Yebo. Yebo. Hayi mathanga memeza kwashisi. Hayi boy mama mutangalana. Wenzani lana awuma ungishunqisela ngentuthu? Wenzani? Bengaqondile ngisho kushanela lana. Wenzani kakade la? Kade ngihambe ngicinga lonke igcekeleli ngifuna umgqala kaMantanzi. Umgqala? Wangibolekile uMantanzi umgqala. Awubeka la ngisanokuthi ngawubeka phi sengiwucinga igceke lonke angisawuboni. Yena lapha kwamawuku. Hayi angisazi ngempela ngenzenjani. Angisanoma ugumede wawuthatha. Ukwambuza ke yena. Wawuhamba womba ngimbuze kuphi ngoba uhambile futhi. Angibuhambe lo usebenza la emzini yabantu. Anoma uhamba nawo mesuke eyolungisa izibaya lapha emzini yabantu. Umbuzo azimatha ave lahleka amathuluzi ngaleyo ngqondo. Aha. Usole soboleka ithuluzi lakho uliboleka kumuntu owayelibolekile bese umnikazi walo. Hey ngiyakutshela. Kubalekile nje ukuthi ithuluzi lakho mangabe yazi ukuthi mina into engiyicabangile bese ngiyenza manje lapha. Umuntu umethatha ithuluzi ngibhala phansi ukuthi uSibanimani uthathe ukuthi ngosuku olukuthi ukuze mase ufika ngivele ngikhombisa ibhutha awusayinanga nginandaba. Mina ngiyayisayinela. Ngani yakwethu ngaphambi ukuthi nje sizikhuluma into eziningi ijakile nokujaha ngilambile kade ngihlela lapha esontweni. Kuthi amaphuma isonto ke lapha yana kwasekuthiwa ake sithi igozolo kancane badedele umfundisi wahamba nonkosikazi wakhe sasesithi igozolo kancane abazalwane befuna nje ukuthi kube khona into esiyiqoqayo futhi bowumhlangano wovulelekile nje bokuhlaliswa bonke abazalwane phansi bebelinde kuhambe umfundisi kuphela la kunomzalwane obe nombono la ukuthi sengeze sandise izindlu zangasese kulezi zindlu zangasese zandiswayo kodwa kuzokwakhiwa indlu yangasese eyodwa kahle nje ezoqondana nomfundisi ekuzothiwa nje eyamfundisi le engangeni nombani kuyona kuzongena yena yedwa. Mayi yini izoba njani izoba sasigodlo sakhe sokusigodlo sakhe indumba yakhe. Angizwa namasibisi ngobani kuzasidingo makatha koba umfundisi ngisho emakhaya ethu makatha abayeni bethu kunezinto esithi esizenza sithi lokho kababa wekhaya okungathinto nombani izingane lesi sizithinta zidleli kusona ngoba isikababa wale ekhaya nasesontweni ke kunjalo ngoba umfundisi noma ngisho kuthiwa uyingane umfundisi omncane kodwa simbiza ngobaba ngoba ilokhuzana yakhe isikhundla sakhe sithe xaxa kunesethu lutho ke sisi lutho ngoba mina angiqonda ukuthi kungani ngiyakubona konke lokho kushoyo kodwa nje ngokwazi kwami angazi ke mhlambe nizosho nithi nibona kanjani ngokwazi kwami masuke selapha endlini encane iyafana into esenzayo iyafana nje into enzayo ukuthi umfundisi akusho phela uzofika ushumayela usungayile khona uyoshumayela ngithi usuke okwenza lonto esiyenzayo sonke sekuphika isidingo sokuthi umfundisi abe nelakhe yedwa itoilet hayi masibisi akubo ukuthi lento uyayivuma ukuthi uzoyenza uzoyikhipha le mali ezokhishwa noma awuzoyikhipha kuphelele lapho angifuna ukuzwa isizathu esiphathekayo angizwa lento eyishona isizathu phela matha umfundisi wafuna sasheshe ngoba usuke elindwe ukuthi angene enkonzweni ashumayele izwi lenkosi into ezelwa abazalwane esontweni angithi so manje mayezolibala lapha ungithi uyobona lani baba bade kanjani lapha kodwa sonke siyama silinde khona nonke akafanele nokulinda ngoba kufuna aja ukoshumayela lapha ngoba nje oshumayisa abantu sibesilindile la akalinde ngoba nathi njoba ethi ujaha uyoshumayela nathi silalela sijaha uyolalela intshumayela ngithi manje megijima phambili kuthiwa kahle ngicela kabi lonto masibisi wangisiza wayikhuluma ngihlazi ngibona lithi hawu siyacela kanjani emndleni siwamfundisi ujaha uphuthumani uphumkome epulpit ashiye thina sinile la wena ngathi kwena kuyayenza nje ingqondo ukuthi nje umile wena akucabange nje wena ume phambili ngemva kwakho nangomfundisi yebo akame nimele ukuthi nonke nje nezingane zeni nani bambi ingane zeni la nilayinela ukuthi ngifuna ukungena toilet nangonomfundisi la kulayini iyayenza ingqondo kahle kwena kuyayenza ingqondo futhi ngokomthetho kusuke kufanele aphushelwe emuva ingoba usile kusuke kufanele silinde sonke sisebenzisa itoilet bese egcina ngamumva ke ukuze uzosifica sesihlezi phansi lapha enkonzweni angithi Waphela ngeke agijime phambili uyoshumayeza abani esishiyala uyoshumayeza abani enkonzweni esishiyala hayi ngeke ngiphiwe na yabona ngendlela opepeleza ngayo ufuna ukuthi ukunikezwe ithuba nje esontweni koshumayeza abazalwane indlela ohlaziya ngayo ngazi ukuthi nje hayi nginikeni sisi nginikeni yabona futhi ngifuna ukuyikhuluma lento futhi kuzoba ngcono yadala ngeke uzonikezwe umuntu ithuba wena ngoba ungawuphuca abantu lapha akho umuntu onganiweza wena ithuba sisi akikhulunywe le ndaba ngempela ngoba angazi ukuthi izathu sani saleyo nto le manje ke nizothatha imali yebandla niyomosha imali yebandla njengamanje niyokwakha indaba yelungu akho imali yebandla ezokumosheka sizokhipha 50 rand akho imali yebandla ezoba kuyakhokhwa futhi ukhalela 50 rand babaza kangakango 50 rand ngabe kuyadlalwa 10 20 30 40 50 angabe kuyadlalwa sisi nivumelela ngalokho nje kuzo 10 rand aba u5 ukhalela ukhulumela bona nivumelela ngalokho
Sivumelene. Hayi sikhona Sizoyikhipha namanje kunenkingana sis. Inkinga yani. Kunenkingana la kunina ngiboni kufanele niyohlolwa nani ngahlola imiqondo akho umuntu ongahlala phansi akhulume lonto kuthiwa besihlezi sonke sokhuluma ukuthi kufanele kwakhele indoda eyodwa i-toilet ngoba yenzeni uthunywe phasheshe wabuya lo mfundisweni. Hayibo. Hayi masibisi. Makatha Zilungiseni kahle ngicabanga nje kahle. Mina ngisazi masisi noma kule mhlanganweni kusuke kukhona ukhanjani nisuke nilingungile. Uyazibona ukuthi uyadela. Ngoba into izinto nje nifeni ikhulume lapha masibisi ngeke. Wena ngoba unengqondo kakhulu futhi ukhuluma into ezikhanyile nezibhadlile. Usuke ungezingane emihlanganweni usike banjiwe. Hayi sisi cishe kusuke kufanele ngempela ingabe khona mina ngisuke nje ngizophuma eceleni ngempela. Ngeke nje ngihlale phansi ngikhulume lonto le ngilale yonke lonto le ngivumele lonto bavuma. Ubuzothini ke manje abazalwane bevumelana ngayo yonke lento wena ubuzothini? Hayi bengizobatshethi ngeke kwenzeke lokho ngeke ngikhiphe mina imali. Hayi bebe ngebangincenge futhi. Njengoba namanje ngeke ngikuncenge. Futhi bengizosho ngizokukhiphela mina u50 egameni lakho bese ngiyabhala lapha yana ngithi Masibisi, Dlovu, Macele, Gumede. Letha lo 50 rand kumina Masibisi anginawo 50 rand oganga. Uzokhiphela esontweni. Ulethe ngamani ulethela ngiyothenga 5. Anginawo imali oganga mina. Uzokhipha lapha esontweni. Ukhiphe ulethela mina mangabe unemali Masibisi eningi iyakushisa imali letha la ngiyothenga 5 kwaMbhele ngidle nezingane zami ngilale phansi. Hayibo. Futhi Masibisi la abafundisi benu yabo esontweni sekusele kancane. Sekusele kangaka. Kwenzekeni? Ukuthi basiphuze petrol, bazidlisa utshani, bazidlisa amagundane. Ngoba vele nakulama bandla kwenzeka lezi zinto kwaqala kanje. Kwaqala kanje. Niyabakhweza, sekufanele bene toilet lakhe edwa. Fanele ulandela lezo siphuza petrol. Nina futhi yoba nonkontsolozo, futhi wena yoba unkontsolozo yobuhamba phambili upetrol. Ngoba nenza abafundisi manje mina ngazi banje. Awusale. Lalelwe Masibisi sixoxele. Yini? Abafundisi akufanele baphathe ngale ndlela baphatha ngayo. Ngobani? Ngoba neBhayibheli liyasho. Lithi? Angithola ifunda iBhayibheli lithi asifane naye uJesu Kristu. Angithi? Yeah. uJesu wayephila phakathi kwabantu. Enza yonke into. Angikhumbule ukuthi uJesu eBhayibhelini wayinethoilet lakhe yedwa. Angikhumbule nethoilet lakhe yedwa. Asikaze sisitshela ngendaba zama toilet noJesu eBhayibhelini kodwa yini? Hayi Masibisi niyabakhweza ekhanda lethu ngoba Cha, makathi simnikeza indawo yakhe njengomuntu owumphathi webandla wendlu yenkosi. Fanele yabona into yakhe siyiphathe ngesineke nangesinono. uJesu wanethoilet lakhe. Awucabange makatha, cabanga nje makatha. Esathi uyongena umfundisi lapha etoilet uyafika naye ingane ifike yatuwa phezulu kwale toilet. Sefuna enze njani umfundisi? Siyafica nathi lokho siyayisthatha Nina isithishu phela. sisulu uzokwenza njengathi akuhluphi lokho. Thina ngoba siyini sizilwane thina. Sizilwane thina. Asingenziwe ilima Masibisi size sibone. Hayi ngeke usale. Asingenziwa nje ilima size sibone ngoba uJesu wayephila phakathi kwabantu ngiyasho. Lele lakhe itoilet lizobe linani? Okay. Kuzobe khona ingelosi, amakerubhi mhlambe namaserafi emanememeza kuyi. Angadlalwa ngathi Masibisi size sibone. Awusale wekerobhi. Siningi izinto engakhulunywa kusontweni, ziningi izinto abangabayikhuluma. Sisonta nabathakathi lapha. Kunomka Gumede, umka ubani ukhuzwayo lomncane. Uyathakatha, kodwa nangu lokho engene sonto uhleze vashi, ngizovakasha, lokho enza lo hlelo lakhe, ngizovakasha ebethakatha umuntu. Ngofuza abahlala phansi bakhuluma lezo zinto ukuthi abathakathi abangangena enkonzweni ngoba bazogcoba imithi ehlalweni. Sihlale ehlalweni eyinemithi lapha nikho ngibuye ngayo. Bathakathi kuzolo lokade sikhuluma noMantanzi, uMantanzi ungitshela emehlweni kuthiwa umkakhuzwa omncane uhamba nemkhofu. Uhamba icula la ebusuku ihlezi idlula la ihamba icuthi hawiya baba hawiya ihlezi idlula la kodwa ayikhulunywa lo nto le ukuthi sisontiswa nabathakathi. Hayi ngicela kanje lento Masibisi. Noma bahlala namaniphu, ngathi bahlala namaniphu. Mase bekhuluma lapha emabhodroom abo. Ngathi bahlala namaniphu bashaya imihlalana. Bese bekhuluma ke lezi zinto za mina bengangidedeli. Wi kwemalo. Ngeke nje angeke ngikhiphe lo 50 rand mina. Sibhedela. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile kulabo abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.